Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushaywe Kunzima wesilisa obezenza iPhoyisa endaweni yaseMpumalanga emva kokuqola abantu abahlukahlukene ezenza iPhoyisa ngokugqoka imfaniswane yamaphoyisa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele elikhasi wamukelekile igama lami usibonga konke wakandwandwe. Uvele enkantolo eSithonga Magistrate Court enkomazi eMpumalanga wesilisa oneminyaka engu-34 Nkosi Ngiphile Siyalo obezenza iPhoyisa eqola abantu. Lo wesilisa ubhekane namacala okuzenza iPhoyisa namacala obugebengu. uNkosi Ngiphile ukhalelwe ngamasongo kaSigonyela emva kokusabalala kwezinsolo zokurobha abantu abahlukahlukene eqoke wona umfaniswano wamaphoyisa futhi ke ezenza lona iPhoyisa lomthetho. Abanye abantu bayihleke kakhulu le ndaba ezikhundleni zokuxhumana, abanye bebejabula ngesenzo samaphoyisa sokubopha lomlisi. uJustice M Moel uthe ngisola iPhoyisa elithe lamboleka umfaniswano wamaphoyisa. Sibusiso Nzama uthe isibhamu esangampela noma naso okudlala. Umxolisi Zulu uthe ubanike obesemshaya ngoba esemaboko kanje. Umo wakenge uthe kungani bengaveli bemqashe abe iPhoyisa asebenza iminyaka emihlanu engaholi ngoba kuyabonala uthe uyawuthanda lo msebenzi. Uthe Mthembu uthe lona ke nje uyazibonakalela ukuthi yiphara loqobo. Bafethu ke maningi kakhulu ama comment khona lapha enkundleni zokuxhumana. Abanye abantu bebehleka, abanye bebezwelana nomlisa bekhala ukuthi kungenzeka ukuthi uzibulawela indlala kungakho egcina eqoka ukwenza ubugebengu esebenzise isithunzi samaphoyisa. Bafethu ke mina ngizofisa ukwazi ukubhala kwenu khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.